Sanibonani, Ndumelani Kaufela, Mashada Shiste Sithombe. Ngabuya futhi. Welcome back once again kwi-Classified TV News. Lapho sinilethela khona ama-heartbreaks enzekayo ebantwini, sometimes abantu bayasibhalela ngama-heartbreaks abake bawenza kwabanye abantu, ngama-heartbreaks ake enzeka kubona as individual. So-ke manje today sibhalelwe usisi. Hhayi ngimchaze ukuthi ubani ucela ukuba anonymous because uyena osibhalelayo nge-heartbreak ayenze komunye umuntu, which is husband yakhe leyo. Uyazi yena kuqala ukuthi leya nto ngeke ayimele if yenzeka kuyena. Uyangi-understand ne? So that is why thina uyasibhalela and udinga ukuthi sim-advise, simcebise, nani ningakhomenta ngezansi after mase siqedile ukufunda indaba yakhe. So asingemoshi isikhathi-ke sijampele kuyona. Usibhalele kusisi la uthi, sanibonani Classified TV News. Ngicela ungazichazi because into engiyenzayo kumuntu wami it's something engeke ngiyithande mayenzeka kumina. So angifisi nange-mistake ukuthi ayibhaqe lento ukuthi isuka kumina. Kwathi one day ngizihambela ngise-Shoprite. Mangifika nje ethilini ngabhekana nomfana. Bekumfana omncane, ngimbona futhi ukuthi mncane, but in my mind I was like angeke ngimjwayeze because abantwana abancane angibabheki nokubabheka. Ngumuntu ohlezi ematasa ngaso sonke isikhathi, so anginaso isikhathi somjolo. Another thing angizitshela ukuthi ngi-happy nge-husband yami. Angincoma umfana. Ukunconywa-ke into ekudala ngayigcina. Athi uma ngabe ngincoma ngabona ukuthi wow, lo mfana wangathi uyazikhulumela nje, but I was like no, umqondo wami nje obhedayo. Ngaphuma kuyena wasengicela inamba, ngathi no, inamba ngeke ngikwazi ukumnika because I'm married. Ngasho ngimbonisa iring. Yazi into ayisho kimi that day yangimangaza. Wathi indlela engimuhle ngayo it's as if ngisingile. Angazi ngi-understand even namhlanje. Okay fine. Ngamtshela ukuthi angeke ngikwazi ukumnikeza inamba yami. Wathena kimi ucela ukuthi angikhiphele phandle ayongibeka emotweni because ngangithenge izinto ezithanda ukuba ziningi ezazigcwala i-trolley. Then fine ngamvumela, wangidonsela i-trolley, wangiphushela i-trolley sahamba. Masifika emotweni agcizelele futhi acela inamba yami. Lapho sengicabanga ngokumnikeza but iwande sekhanda lami ukuthi yazini uzangixabanisa nomyeni wami and ngiyayithanda indoda yami, ubaba wengane zami. So lo mntwana uzolibele ngifonela engicefezelela and umyeni wami uzogcina seba aware ukuthi khona into eyenzakalayo. Acabanga ukuthi ngiyamfebela, of which into engakaze ngayiplana leyo. Okay fine. Ngamnikeza umfana inamba but ngamnikeza ama-rules ukuthi ngicela angangitext, angangifoneli. Then if mina ngisendaweni e-right ngizamfonela. Why ngangisho kanjalo? It is because ngangibona ukuthi umuntu engathi manginaye angichithe isithukuthezi like wayincokola, of which it's something engithandayo umuntu oncokolayo. Ngiyazithandela ukuhleka, so ngamnikeza inamba for that. In my mind ayingekho into ethi ngifuna ukuthi sijole naye because ngangimbona ukuthi mncane, but ngangizitshela nje ukuthi no, ngizaba there nje for yena, ngimsupport, sibe abangani, kube umuntu maybe othi uma ngabe yophuza sihambe sonke nje ngaleso sikhathi, then ngisheshe ngibuyele endlini because nginey'ngane kanye nomyeni wami. Ngempela wayithatha inamba yami, ngathatha yakhe, then ngahamba. Into engazange ibe inkinga-ke leyo. Kwadlula amaviki amabili, then ngamcabanga umfana. Into engenza ukuthi ngimcabanga umfana it is because uhusband wami indlela angitreat ngayo that day yangenza ngafila ngi-useless. And then ngaba nento ethi ngathi ngingahamba ngiyophuza a few just nje ukuthi ngikhiphe i-stress because ngangizizwa ngingekho mnandi. And then ngaphuma nangempela ngathinta uGuy ngambuza ukuthi ukuphi. Wathi off fortunately. Uthi uma ngithi off ngabe sengimcela no, ngicela eze la eparkini, I've got something for yena.
luckily wabe seduze then wafika eparking. Makefika azange nje simoshe nje isikhathi sa driver sasuka eparking because I was avoiding ukuthi ngibone abantu abangaziyo. Sometimes uma ushadile impilo ethanda ukuba nzima. Ke ngikhumbule ukhuzana uma esethi umshado akulona ijele. Sahamba sinomfana. Angeke ngilibize igama lakhe because might happen ukuthi unentombi zakhe so angifuna ukumexpose kwi-classified TV news. Sahamba sathola indawo ngathi quiet then ngamxoxela everything eyenzakalayo nje kwi-relationship yami, but not disrespecting husband yami because ngangifuna ukuthi angirespecte ngaso sonke isikhathi. Then saxoxa naye angitshela indaba zakhe ukuthi yena ujola nabantombazana amangakhi and akekho serious now. Nami ngabe ngibona futhi ukuthi ayakho into ezenzeka but kwabe khona ukuchazeka nokugitazeka okuncane la enhlizweni yami. Fine. Mangikhuluma naye ngilokho ngiyasmile and wayiqaphela leyo nto ukuthi ngiyasmile. Wagcina sengitshela ukuthi yina ngingajabula na ukuthi mina naye bekhona into esiyenzayo. Lapho ke ngase ngidouble minded sengifeel ukuthi no ngiyafisa but on the other side be like no angeke ngiyenze leyo nto. I would never betray my husband like that. Guess what? Saphuza. I believe it was after 2 hours. I think it was. Wacela ukuthi ucela ngimse endlini yakhe wathatha ijezi because waseqala ukushona ilanga. Siqala ukushona ilanga. Lapho sengicaba ngendlini nami but okay ngathi no since ngihamba ngemoto let us quickly rush then ngeze bese ngimdrop off then ngihambe. Masifika endaweni yakhe wangicela wathawu. Bengicela ukuthi singena awusafuna ukuba la ngihlala khona na just nje ukungena then angeke sithathe isikhathi. Ukungena kwami ngase ngazi ukuthi khona okurong okuzenzeka but still ngaqinisa ikhanda telling myself ukuthi no ngimdala kulomntwana and ayenze ngivume because ngangiphuza nokuphuza ngitshela ukuthi no if uthatha ama chance ngizomshifta. Sangena ngaphakathi uma sifika ngaphakathi ngafika indlu yakhe nice clean nje uyazithanda umntwana omncane. Lo mntwana ngimshiya ngeminyaka ewu6. Lokho ngakufind out after sesiqede yonke into. Okay fine. Wangicela at least ngihlale for 5 minutes. Siphuze nje just for 5 minutes bese ke sengiyahamba. Uyazi nawe uma uphuzile ukuthi yonke into iba simple. Iba ngalendlela ofuna ngayo. Nangempayela ngahlala for that a couple of few minutes rather. Then waqala wangisondela. Mangisondela ngafila imfudumalo. Wow, nangu umntwana. Mind you, angisayitholi lento ekhaya mina. Indoda yami uma ibuye emsebenzini, ibuya nje izilalele ithi khathele. Mina ngaso sonke isikhathi ngumuntu nje ophilela amabhodwe nokwenzela yena washing. Akasangincomi. Into esengiyihlalele nje lapha ya ukuthi sinezingane. I cannot ukuthi ngachitha umuzi wami lapho kunabantwana khona abathathu no husband wami. Kanti he is financially stable. Nami ngokunjalo. Umfana wangiqabula. Uthe make ngiqabula kezwe ngibalekelwa igazi. Kezwe ukuthi no man, kavele ngambambela eduze. Njengoba bengishilo before ukuthi into uma uphuzile yonke into iba lula. Ngambambela eduze kakhulu kwayimina omleadayo. Nangempela sayenza. Ngazisola after sesiqedile. Ngakhumbula ukuthi nginomndeni ekumele ngiwunakekele. Ngajumpa fast, ngaphakama, ngahamba. I won't lie, kwakumnandi ukuba naye. Whatsoever sayenza ngayi-enjoy to the fullest. But ngangizitshela ukuthi angeke ngiphinde ukusuka kwami lapha ya. Ngamblocker engazi ukuthi ngimblockeleni ngahamba. Telling you I was avoiding ukuya kuleya Shoprite just because I knew ukuthi ngizohlangana naye ebese sengibuza ukuthi kwenzakaleni. Then one day kwasekudlule about amaviki amathathu I think it was. Ngamthinta uGuy. Lapho ngimthinta nje uhusband wami bekaphume eprovince ngokomsebenzi. Ngimthinta nje ngithi ngiyambulisa. Kanti naye bekavele ngiexpect ukuthi ngizamthinta. Wangibuza nje fast ukuthi ngikuphi. Ucela ukungibona mayiphuma emsebenzini. I was off ke ngalola suku loliya. Umqondo wami nje wagcwala nje ukuganga immediately makethi mayiphuma emsebenzini ngicela ukungibona.
ngamtshela no ngihlala ney'ngane zami ngihlala kwami so angekakhona ukuza kwami. But ngaba naleya nto ukuthi you know what lo mfana into angenza yona that day yangidriver crazy. Ngabe sengithi no I'll make a plan njengomuntu omdala. Lapho ngisengiplana ukuthini uma ngabe iphuma emsebenzini ingane zami zayolala ngiyamlanda ngemoto. Yes, ashaya u9 late lapho abantwana basebiya ezidlini zabo. Ukhona-ke omdala I won't mention iminyaka yakhe because angifuni ukuthi lento kube ngathi yangilandela. Yena usethanda ukukhula honestly. But ngithe mangizwa ukuthi uselele ngahamba ngastart imoto and then ngahamba. Ngafike ngamlanda umfana endaweni yakhe and then sabuyela kwami. Why ngangimswaka is because ngangifuna ukuthi kungenzeki mistake abantwana babeza kimi bangithole ngingekho because babeza mtshela ubaba ukuthi there is a night lapho ngazange ngilale khona endlini. Weza uguy ngamfaka sanyonyoba lapho nje ngiyazihleka ngaphakathi ukuthi hayibo yini le engiyenza nomntana omncane. I felt ukuthi I'm losing myself manje. But ngalesa sikhathi ngabe ngibona kahle ukuthi no ngizoyenza lento because injabulo yami ngiyayithola kulo mntwana. Senza kwaba mnandi. Ngisasho futhi wayenzisisa umfana into yakhe. Namhlanje ngihlala ngimcabange. Wahamba ke ekseni ngimkhapha but zange sihambe ngemoto hamba ngeenyawo. Lapho we were doing it for the second time. Ngatshela ukuthi for the third time sizoyiphinda ke manje because ngase ngimade up umqondo wami telling myself ukuthi lento sizoyenza ngoba ngiyeza ukuthi uyangijabulisa nangumntwana bo. Wabuya uhusband wami makebuya still usayishaya indiva indaba yokungisondela indaba yokungijabulisa ngenkonzo esekamereni. But ngabe ngirelaxile because I was like no nginaye umuntu onginikeza lento engiyifunayo which is sexual pleasure. Kamtshela uguy ukuthi boy ngicela ukuthi ungirespect manje nomina wami if you can do that ngizayinikeza i-chance indaba yami nawe. It will be for the first time ngiyenza lento because ngiyezwa manje ukuthi sengiyakuthanda. Kangingazi nami ukuthi lento izangidalela umsele. Umfana ngiyamthanda manje to the fullest. Ngiyama feelings for yena. Ngamyekisa ama-girlfriend ayijola nawo and into yami naye is serious. Kuyangixaka because mina ngishadile and on the other side angeke ngize ngihlukane nomyeni wami just because of lo mntwana and ngiyamthanda. If there was a thing bengizothi mina ageze ngithathe isithembu but angangibulala umyeni wami. Ngiyamthanda lo mfana ngithola yonke into engiyidingayo kuyena as a partner. Uyangincoma, uyangithanda, uyangikhipha, uyangenelisa. Osekusele nje ukuthi angiphume ingane of which it's something engeke ize yenzeke because ngavele ngaprevent after that and the husband yami ayazi ukuthi ngiyaprevent. Ngizama ngakho konke okusemandleni. Sengihlala ngine-stress nokuba ne-stress because ngaso sonke isikhathi kumele ngenze ama-plan ukuthi ngibonana kanjani ne-side boy yami. On the other side kumele ngenze sure ukuthi ngi-acta normal even if ngino-husband wami. Ngiyamthanda umyeni wami but indima yakhe akayidlali. Then ngiyayithanda i-boyfriend yami but angisoze ngayifaka kwami and I feel guilty somehow. Ngakho-ke ngifuna ukuthi lapho ngicela ukuthi nicacele kwi-Classified TV ukuthi ngisenkingeni enjani. So ngingajabulela ukuthi ngithole i-advice from you ukuthi ngingenza njani kulolu daba lolu kuze ngibe right. Any advice ephusile ngizoyithatha. Ngiyabonga. Babukele ekhaya siyamuzuma. I don't know ukuthi uma ungakanani but mangizichaza it's as if umuntu omdala because uthi wahlangana no guy eShoprite osebenzayo which is I don't know whether i-cashier noma umuntu wayipheka maybe i-staff lapha eThekwini. You understand? So uthi ke manje indlela confused ngayo akazi ukuthi ayithini le ndaba.
because useyamthanda uGuy and uyayithanda ihusband yakhe, but udinga i-advice ukuthi angayihandlisha kanjani le ndaba. Yes, akakamithi, unengane ezintathu ne-husband yakhe, but on the other hand angakujabulela ukumithela umfana, but akamithanga ngoba akafuni ukumosha umndeni wakhe, not ngoba engafuni ukuba nomntwana nomfana. So udaba manje siye silibonela udaba olunzima kakhulu because manje usenkingeni uma or kanye usisa, ngazi ngingambiza kanjani. So babukele, please ngicela ni-like, ni-subscribe and then ni-share i-video. Singakujabulela kakhulu lokho si-Classified TV News. Igama lami Masha the Schist. From mina manje ngizothanda ukuthi ngithi goodbye. Ngiyabonga.